Mangabe bungaka subscribe cindezela ibutton usubscribe. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJoseph Zinnbauer njengoba ke uye waphuma ke la eNingizimu Afrika walibangisa lapha ke eGermany ngomgqibelo emva komdlalo wakhe neKaizer Chiefs. Kanti ke lo mqeqeshi mayechaza uye wathi ke usaphuthuma ngasekhaya ngenxa yokuthi ke usayobheka wona ke ama family issues. Kodwa ke iOrlando Pirates ke seyikwazile ukuthi ke lichaze lolo daba ngokuthi ke baye ba release i-statement sokuthi uJoseph Zinnbauer oneminyaka engu-50 uyobona ke indodana yakhe eyathola ke ingozi yemoto. Indodana yakhe uFabio Zinnbauer eneminyaka engu-24 iye yalimala ngomhla ka-23 ku-October kuwona ke unyaka lona ke ka-2020 lapha ke eGermany endaweni okuthiwa Nuremberg. Kanti ke uFloyd Mbele oyi-administrative manager yalo kweqembu le-Orlando Pirates uphinde ke futhi waqinisekisa ukuthi emidlalweni wabo olandelayo neBloemfontein Celtics uFadlu Davis uyena ke ozabe ephethe intambo kuleyo mdlalo.